Unqambothi Maskandi Show nomini yakhuba imbongikazi. Mthandazo ngihleli namakhosi sulo mthandazo nje selongisize Nkosi yami sulo mthandazo ngihleli namakhosi sulo mthandazo selongisize baba wami yebo kona ngiyazi baba mina kukhona abahlukumezile ngalo mculo mina ngingaboni baba yebo khona ngiyazi baba uthi kukhona abahlukumezile ngalo mlomo wami mina bengithula baba Uvela bahleke umgungundlovu minehle njengehlobo imini yakhuba imbongikazi kaNomkhubulwano ake ngibingelele nje ngiphinde ngamukele umlalelo wami omuhle ohlelweni Unqambothi Maskandi Show singena kamnandi ke ngengoma ejulile ingoma kaMthandeni igcoka melisha mfaka amanqele bathi ke ungishovu wenkani kwabanenkani hawusuka madoda esho kamnandi ke ethi usuku lomthandazo namuhla zingumhla ka10 kuNhlolanja 2023 uma kukuthi ke ungilalele ku YouTube ngicela uqhafaze ku subscribe uma kukuthi ke ungilalele ku Facebook ishala phana ke ku share button ke na ku follow ngenkathi usenza njalo ke ngibe ngikudlalela nje ingoma emnandi ingoma ke ka DR uDr Khangelani DSD isilo ke samabhinqa ethi imicondo hawusuka madoda namhlanje dali siyolala mathi kulino bala makapa la ndina sabe namhlanje dali siyolala mathi kulino bala makapa la ndina sabe namhlanje dali siyolala mathi kulino bala makapa la ndina sabe asikipe soshawa moya asambe solale hotela asikipe soshawa moya asambe solale hotela asikipe soshawa moya asambe solale hotela namhlanje dali solala mathi kulino bala makapa la ndina sabe Dalini
madoda yazi yamnandi ke ingoma incabangisa izinsuku ezisondele phecelezi usuku ke lwezithandani. Yebo madoda, ngithi mina kuye umlaleli imqondo wayihlale ilungile bakithi ukuze ngathi udali wakho meqhamuka ungalindele ethi ukushanga surprise. Wena sekuyima utatazela uyosula inqondo hayisuka inqondo ayisulwe nje kusanesikhathi ayihlale nje ivivile. Kona ke ngathi kuzothanda kuba nzima ukuthi uthanda ibhinqa ngoba kodwa ke angisho ukuthi ngithina kwakho nje ukuthi uhlale ethembeni usule imqondo yakho kwazi ba mhlawumbe bakumangaze ngempela nje. Namuhla ke mlalelo wami omuhle ngifuna singene kwi-profile yomculi oyiqhawe. Mangikhuluma ke nge-profile ngisho izinto esezizuzwe yiciko ngomsebenzi walo. Kodwa ngaphambi kwalokho ngizoqala ke ngizazise ngimini enhle ngokuzalwa ngizalelwe ezintabeni zaseGauteng ko-City of Gold engase ngikhulela kwaZulu Natal ePietermaritzburg. Ngiyintokazi nje nesineke ezethembayo futhi ke ezigqajayo ngobuyona. Ngilomuntu nje othanda isiko nesintu. Isiko lakithi ke ngiyakhulelwa kakhulu kulo ngiyalithanda futhi ke ngiyalihlonipha. Amasiko nje ngiyawalandela yizeke ekhona engiwaphulayo ngokwazi nangokungazi. Kodwa ngiyacabanga ukuthi ke nongangazi kahle uzongifunde ekhambeni kwesikhathi ngoba nabangaziyo bazifundela bona ukuthi ngikanjani. Yizeke iningi labo bengakazi bethole ngisho ithuba lokungibona ngamehlo enyama kodwa ke mabengichaza bangichaza ngendlela efanayo neyabaseke bangibona live. So ngisho nje ngithi kuwe ngiyincwadi efundekayo. Lomhlaba uyathemba ungabonise liwona. Lomhlaba uyathemba ungabonise liwona. Njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimenduleni. Njalo ngonyaka sikhokha imali yamasimenduleni. Lomhlaba uyathemba ungabonise liwona. Bengisakhuluma ke ngeartist profile. Ngizole ndlalela ke ngeprofile kababa uZibo kwakhe Mnyandu owaziwa ke ngelikaPhuze Chemist. Ubaba uPhuze Chemist udabuka eMkhomazi umculi ke onama albums angaphezulu kwa20. Wakhipha ialbum yakhe yokuqala ngonyaka 1989 esihloko Imbizo ebambisene ke nomfowabo uKhethani. Kwalandela ingoma esihloko Udla Yedwa. Waphenduka undaba omlonyeni ke ngazo lezi izingoma. Kwathi ke ngonyaka 1993 waqopha ialbum esihloko Emo Parliamente. Amanye ke wama albums akhe ashama platinum ngokudayiswa. Konke kubali ialbum izimpi imikhonto. Kwathi ke ngonyaka 1997 wahambela amazwe amaningi ko-France, Belgium, Denmark, Sweden nako-Finland eqhakambisa wona umculo wakithi kwizinkumbi zabantu. Akugcina ngake lapho ngonyaka 2002 ube seba yingxenye yomgubho wokuvala kwi-Soccer World Cup ke eJapan. Ngonyaka 2013 waqoka nge-album Bayede Zulu eyadla umhlanganiso kuma-South African Music Awards for Best Maskandi Album. Nangonyaka ke olandelayo ka-2014 waphinda waqoka kuwo futhi ke lama awards wanqoba nge-album yakhe Kungakho Nilwa Nodwa. Kuningi impela ke akuzuza ngomculo wakhe likhulu iqhaza alibamba kodwa ke ngizogcina lapho. Ake sikhuphuke nje ngoNqambothi lengoma yakhe Imbizo. Awusuka madoda ingoma ke engasoze yabuna ingoma othi kuma uyidlala kuvuke lona usinga uzwe nje. Ngethemba nje ukuthi lisaniphethe kahle uhlelo kunesimemezelo nje engizosidlulisa kini ke bathandi bomculo kaMaskandi kodwa siqale nje sithi gqi ezingomeni.
awubheke manje sekuntatamusa sekusikhathi samthatha ndulesi washaya i-6 to 6 bebudlela tshwaleni maye umntwana kamsomenzani bebasambe asambe salala bebasambe asambe salala Unqambothi Maskandi Show nomini yakhuba imbongikazi. Ubuhlobo bungenanhlonipho obungenasimilo abusho lutho emadodeni afuna ukuganwa wena ubuhlobo bungenanhlonipho obungenasimilo abusho lutho emadodeni afuna ukuganwa wena ubuhlobo bungenanhlonipho obungenantobeko abusho lutho emadodeni afuna ukwakha imiziyo uzogcina udlala labafana bekusemakwareni ugoba isiqolo kuze kusushaya amawololo udumendo dololo Suka madoda bekuyingoma ke kaqhosha ngokwenza kwakhe sibisi ke leyoqeda kiza ethi ke Miss South Africa ngaphambi kwayo sidlala ingoma yabafana bakaMgqumeni 6 to 6 behambisana ke neqhalaha. Isimemezelo ke sosuku kulonyaka 2023 ungeloview ubuyisa umcimbi omkhulukazi woMaskandi ikhuphuka nezakho sibona inkunzi izoba ke ngomhla ka29 kuMbasa eCarriesfontein amathikiti asiyatholakala ko Computer Tickets Shoprite nako Checkers. Silibamba lapho ke ohlelo namuhla mlaleli wami omuhle ngimoya kakhulu nje ngesikhathi sakho asiphinde ke sibe munye nangolwesihlanu oluzayo ngikushiyeke nengoma kaKhuzani Impungose indlamlenze ezitombini indlamlenze futhi ke nasesizwe nawo suka madoda esho kamnandi ke ethi amadimoni. Ngoba la emhlabeni kunamadimoni moya wami nyukelwe emazulwini moya wami nyukelwe emazulwini moya wami nyukelwe emazulwini ngoba la emhlabeni kunamadimoni
yobe sengiwela lomfula lona uma sengiphikelele ezulwini ngithi yobe sengihela